siyawaqeda amacala ngoba wekho kakade. Ake ngixoxele ngaleli cala. Ngenkathi kuthiwa kufuneka kwenziwe ikhali lezi ezikuleli cala, ngangisela ngangakayi enational, ngangekho ke into eneyixoxwa kwiPhalamende eli-national. Ngangikhuluma mina kuleli phalamende lala. Nganginikezwe umsebenzi okubeka noma ukulungisa izinto zomnotho wala. Ngangekho nje kukhulunywa ngayo. Umuntu owaye umongameli ngalowo nkathi kwakuwubaba uMandela. Iphini lakhe ku ubaba Thobani konje. Oh. Uthabo Mbeki. Bese ngicishe ngamkhohlwa. Yibona abantu ababexoxa leyo nto ukuthi kwimali yakhe kuthengwa phi. Mina ngangila. Ngathi ngifika le base kuthathwa inqumo zaqedwa.